Umphakathi wakaThema hayi waseSprings rada. Umphakathi waseSprings ulindile ufolosile lapha. Umphakathi waseSprings lona olindile edolobheni phakathi edolobheni. Ulindile umphakathi eSprings. Ulindile uphakela. Ulindile umphakathi walapha eSprings nawo. Ulindile uphakela bazoqhamuka noma yinini ke manje. Ulindile umphakathi wonke lo waseSprings phakathi ivaliwe zonke izitolo njengoba ubona nje lapha phesheya izitolo ezivaliwe. Ulindele ibutho ebelisuka ehostela kwaThema selize laze lafika phakathi edrobheni. Uzocabanga ukuthi ke leyo ndlela ke esuka kwaThema ehostela ize edrobheni ilocal enzima leyo uyagibela ngemali, kodwa ke ibutho likwazile ukuthi lihambe leyo ndlela leyo. Njengamanje silapha phakathi edrobheni zobona nje abantu besedrobheni nabo balindile nje ngamahlabungu balindele ibutho lihamba nophakela umthakathi kanye nongezomchulu nabomthetho abakadloza. Ibutho ke nala lapha eliza khona, nali ibutho lapha eliza khona. Ilapho kuzohlanganela khona njengamanje lapho sekulinde khona umphakathi lapha edrobheni. Besithi ukubheka sithi ukubonisa nje izitolo, buke izitolo zivaliwe izitolo, sekungishela sonke sivuliwe. Kumele ukusebenza lapha edrobheni. Umphakathi ke nabantu abasebenzayo abalapha phakathi edrobheni bahlanganele lapha ke balinda ke ibutho. Liyasondela ibutho lapha likhona. Liyasondela ibutho. Awuthi ke sithi kusondela kancane nje ebuthweni uyibonele nje nawe sihlangabeze ibutho. Leli butho ke liselisuka le kwaThema lihambe ngenyawo leli butho. Uyabona uShaka wayeyikhuthaza lento. uShaka wayekethumela isigijimi sakhe esisuka le phansi esigodleni kwaNongoma size la eGoli. So sisigijimi sakhe sasihamba ngenyawo, uthiwa sasihamba isikhathi esingangeviki sisuka le sigijima size la eGoli. Njengamanje ke naku umphakathi nalibutho lenza lento eyenziwa, lihambe ngenyawo lisuka kwaThema laze lafika la edrobheni eSprings. Nali ke ibutho phakelwe ejimisa lezi insizwa. Hayi ngoba makhosi uphakele ejimisa lezi insizwa uyayitrain, uyibuyisela kuloko kudala ubutho bakudala. Nazi ke ukuthi selifikile, yazi isikhathi esincane kanjani selifikile eduze komphakathi. Nawo umphakathi isikhathi esincane nje selifikile ibutho, kodwa bekade lilapha kude ehamba letsizwa abantu edonsa lezi insizwa. Asuthi ungamelana nebutho ke liphethe umpokandabandaba elitrainer leli butho lokuhambe ngenyawo besuka le kwaThema ilocal enzima kabi ende kabi le local. Ngiyayigugishela nawe lapho ubone ukuthi lo kwaThema hostela uze lapha eSprings ingakanani distance. Yajima leli butho.
Oh, mama, ito ba ka mo? Asoshere pelu live ingane zawethu. Asoshereni live. Sizokwazi ukuthi sibonisise ukuthi kwenzakalani. Alibone lonke izwe ukuthi kwenzakalani la. Sishone live ingane zawethu.
ulinde wonke umphakathi la. Pasegcwele. Pasegcwele. Namkaje